Samunana nginibingelele nginamkelele channel Maswidi Mina Production okubingelelayo umxolisi ufana kadlomo waphansi le enkandla enhle ngokuyiholela mangabe ke uyaqala ukufika kule channel cela ukuthi ngazeleqiniso lokuthi ucofa subscribe mawaqeda ubale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje ngenza kwethu nangumama uHelen Zille lo umbona ke esithomeni sakho okuyena kophethe kumshini njengamanje okuyena ke oyidonsayo noshintsha wonke ke amagiya njengoba ke njengamanje iqembu le-DA libhaleke incwadi lithumelela ku-ANC njengoba ke njengamanje amaqembu ke axhumana ke ngeincwadi abakafikisani ke enkantolo kodwa indlela abaphendulana ngayo siyabona ukuthi ke bona boyiphetha ke enkantolo iqembu ke le-DA ke libathumelele ke incwadi ke lapho khona ke lisho ukuthi ke lifuna ziphi izikhundla njengoba ke umnumzane Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuthi ke amemezele icabinet lakhe kusasa okanye ke phambi kwakusasa kulezi insuku nje izayo uzomemezela ukuthi ke ominister abalapha obani abalapha ubani uDeputy President ubani no second Deputy President kube ubani iqembu ke le-DA ke livesane labeka ke izikhundla ezibold ngempela lakhetha ke izikhundla eziphezulu ngempela ngendlela engicabanga ukuthi ke wonke umuntu bekade ecabangile ukuthi ke kuzoba njalo mhlambe nje mangizokuvezela izikhundla bathe bayayifuna ngempela bayibheke kakhulu esika Deputy Minister ka Finance okanye uMinister of Finance kanye ke no Deputy President bafuna ke izikhundla eziningi kakhulu zo minister izikhundla eqondene ke no agriculture iqondene ke no transport o economics yonke into ongayicabanga o sports arts and culture bathi ke bayayifuna lezo izikhundla bafuna ukuthi ke kube yibona o minister uma ukuthi abakwazi ukuthola o minister bonke kodwa isikhundla nesikhundla bayafuna ukuthi ke babe no deputy minister ozoba kuleso sikhundla ngaphezulu kwalokho ke baphinde bathi ke bazocela ukuthi ke njengoba ke bebheke befuna ke lezi izikhundla ke zo economics umnotho wakulelo Mzansi Afrika bathi ke bacela ukuthi wonke amathenda akhishwe kusukela kuvotiwe nasazokhishwa njengoba ke sekuyiwa phambili nje bacela ukuthi wonke lawo mathenda aqale kubona behambe ke bewabheka kabusha beyowa-reviewa kabusha nokuthi ke lawo mathenda azokhishwa kanjani ekhishelwa obani ithi ke incwadi mayisiya ngasemaphethelweni ke bese becela ukuthi ke wonke ama-contracts ama-DGs abhekwe kabusha ahlaziwe kabusha aphinde futhi ke asayinwe kabusha kubheka ukuthi ke izimali ekhona zingakanani isikhathi esisayinwayo singakanani nokuthi ke futhi ke lama contracts asayinwa nje abheke kobani bathi nje bazocela ukuthi wonke ama director general akhona abhekwe kabusha ama contracts abo aphinde futhi ke asayinwe kahle kabusha nabo ke sebenesandla okanye nabo sebenokuphawula kuleyo contracts into futhi abaphinde bayigcizeleleke ukuthi ANC akuseyona yodwa eshaya ke umthetho lapha eMzansi Afrika bathi ke mase beyophuma ke nayo incwadi yabo egcineni sebeyofaka ungqi wokugcina bese bethi bafuna ukuthi ke ANC yazi ukuthi uma ngabe ukuthi lokhu abakutholi okanye lokhu abakucelayo abakufumani lokho ke kuzo affecta indlela abazoyibandakanya kanye nabo okanye bazoqhubeka nabo kulohulumeni okubambisana nabo endaweni ke yase KZN kanye ke nase Gauteng leyo ndaba ke sizobe sisixoxa ke video elandelayo ngoba ke ibaluleke kakhulu ngoba ke bethi ukubandakanyeka kwethu ku national level njengoba ke sihlangene nani ku GNU nazo ukubandakanyeka kwethu ku national level kuzothinta ukuthi thina sisebenzisana kanjani nani ku provincial level okuyizindawo ke ababambisene kuzona eseGauteng kanye ke naKwaZulu Natal ngizocela nje ukuthi ke ungicofe subscribe ushaye like bese ke uyakhomenta sidibane kuyo ke leyo video elandelayo ngiyabonga.